Kusile madoda. Kusile Sibokwe, kusile Mvumane. Kusile fohla bevalile. Vukani madoda, vukani madoda. Vukani madoda, bonke bantu babhekenile madoda. Vukani madoda, madoda moya. Nina bezizwe, nina bokuhamba. Negijima umhlaba wonke madoda la ninyathela khona kuzwakale. Vukani Sibokwe semanzi, vukani Mvumane liyavuma ezizweni, mkhando wenkonjane lezingakhandwa ngamanye amadoda siyokhanda emazulwini. Kusile bogogo. Kunjalo Sibokwe, kunjalo silwane semanzi, siyakhulekela bogogo, kusile nina bokuhamba. Singafi isizwe nikhona madoda, bonke abantu babheke nina. Nina lento awusebenza madoda. Kunjalo madoda amakhulu. Kunjalo Sibokwe semanzi, kunjalo Sibokwe semali, kusile madoda. Ilwani madoda, ilwani kakhulu bogogo, ilwani.